Izindaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. It's enough. We are dying. We are young. We are women. We want change right now. Lihlehliselo mhlazi yishumi nesishagalolunye kumasingana wangonyaka ozayo icala lomlisa oneminyaka engama-33 uTebogo Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluka abesifazana ababili eMamelodi eTshwane. Upon arrival, we started searching, and indeed in a storage room, we found 80 kg of cocaine. Umsolwa oneminyaka engama-56 ubhadangwe nezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezibizeke ngaphezu kwezigidi ezingama-20 zamarandi eMidrand eGoli. Did you not inquire from him what was the significance of him telling you that the arrested person is a friend to the Minister of Police? No, I didn't inquire to him, Commissioner. Namhlanje ikhomishana eholwa yijaji uMbuyiseni Madlanga ilalele kubufakazi mayelana nosuku kwaboshwa ngalo somabhizinisi uKhathiso Katie Mlife nosanda kudedelwa ngebheyili ecaleni lokubulala unjiniyela uAman Swart. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke izindaba ekeze ehora lokuqala izingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku SABC lihayi igama lami nginguDaud Phungula. Lihlehliselo mhlazi yishumi nesishagalolunye kumasingane wangonyaka ozayo icala lomlisa oneminyaka engama-38 uTebogo Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluka abesifazana ababili abangumzali eMamelodi eTshwane. Igcwele phama inkantolo amalungu omphakathi athukuthelagane unwabo malungana nesenzo esibi sokubulala okusolakala ukuthi senziwe uMnisi. Amalungu omphakathi izinhlangano ezahlukene kanye namalungu amaqembu ezombusazwe athi ngeke asonge izandla kuze kube kuqedwa isihlava esibi sokubulawa kwabesifazane. As a community from Hammanskraal, we are here to give support to say the law must not give this perpetrator a bail. What he did was totally wrong. It's enough. We are dying. We are young. We are women. We want change right now. We want change from the government. As young as we are, we don't have a future. Umshushisi ubale amacala abhekene nomsolwa ngokwahlukana kwawo kusenjalo nommeli womsolwa ubese yalela inkantolo ukuthi umsolwa uyayilaxaza ibheyili. First count worship is premeditated murder. It being alleged, worship, that on the 26th of October 2025, and at Onia Mamelodi in the district of Mamelodi, the accused did unlawfully and intentionally killed Siamo, a Sweetness Maromora, a 22-year-old female person, by means of shooting her with a firearm. The state averts, worship, that this is a premeditated murder in that the accused sourced and obtained an unlicensed firearm and ammunition with the main purpose of killing the victim. And Your Worship, it is also my further instruction that at this stage, Your Worship, he does not wish to bring a formal bail application. He abandoned his right to apply for bail. Okhulumela iNPA ePitori uthi icala lihlehlisiwe ukuze kuqhubeke uphenyo futhi kuqoqwe nobunye ubufakazi obusashoda. The matter was then postponed to the 19th of January for further investigations, as there are still a lot of outstanding investigations. Umsolwa uzogcinwa esitokisini kuze kube uvela enkantolo ngokuzayo. Amaphoyisa aseshaqe izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezibiza ngaphezu kwezigidi ezingama-20 zamarandi ngesikhathi egasele Blue Hills eMidrand izolo. Lo mkhankaso obuholwa ke izinhlaka ezahlukene uholele ekutheni kuboshwe wesilisa oneminyaka engama-56 okukholakala ukuthi ungumnikazi wale ndawo. Umkhankaso obuholo uphiko lwezomhloli kanye nophiko oluphenya amacala esifundazweni iGauteng luholele ekutheni kushaqwe izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezibiza ngaphezu kwezigidi ezingama-20 zamarandi ngesikhathi lezinhlaka zigasele esakhiweni sise-Blue Hills eMidrand. Okhulumela bakwasidlodlo uthi kujwayelekile ukuthi izigilamkhuba zisebenzisa amaplaza ukufeza izinjongo zazo zokushushumbisa isidakamizwa. What we are seeing as well
is that a lot of farms, small plots, your small holdings, they are being targeted. They are being used by these syndicates where they would either buy a farm to do these illegal activities where they will manufacture the drugs, or they will then rent the farm from a farm owner to do their illegal activities. Lomkhankaso soholele ekutheni kuboshwe wesilisa kulindele ukuthi uqhubeke kakhulukazi njengoba sekusondela amaholiday kaZibandlela. This is part of our Safer Festive operations where we are conducting them. And I think it's going quite well so far. In the past week, through our Safer Festive operations, we have arrested 16,339 suspects. We've also seized 158 illegal firearms. So that does tell you that we're quite ready for the busy festive period. Lono wesilisa oneminyaka engama-56 oboshiwe kulindele ukuthi avele enkantolo yemanje yaseMidrand ngasekupheleni kwaleli sonto. Ikhomishana kaMadlanga namhlanje izwe ngezinsolo zokuthi ama-Hawks azama ukugxambukela ekubushweni kukasomabhizinisi uKhathiso KT Mlife okumanje ungaphandle ngebheli esondele engxenyeni yesigidi samarandi. Isigcawu sekhomishana singenele osukwini lwama-20 namhlanje ekolishi eBridget Mabandla ePitoli. Ufakazi obizwe kuqala ekseni namhlanje sigcawini sekhomishana uKapteni Thulani Wando wayingxenye yethimba lePKTT lagasela emzini kaKatiso Mlife esentini mhla ziyisithupha kuZibandlela ngonyaka owedlule kusuka aboshwa ngalo. uKapteni Wanda uthe okwabamangaza kwaba ukutheleka kwama-Hawks kungazelele emzini kaMolife. The presence of the Hawks were concerning to me because they came in numbers. Did the members of the Hawks tell you why they were there on the scene? Yes, they did, Commissioner. What did they tell you? What they said they received or they were given an information that there are persons in that particular address who are impersonating two police officers or two bogus of police officers. uKapteni Thulani Wanda uphinde walandisa ikhomishana kaMadlanga ukuthi ilungu lama-Hawks elazithula njengoKapteni Kruger lambuza ukuthi banalo yini ulwazi lokuthi umlifa abazombopha ungumngani nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. When he was done, before I left him, he asked me a question that, Captain, what is going to happen now? Because the arrested person is the friend of the honorable or of the Minister of Police, and then I asked him, who's that? Or he said, because he's a friend of the minister. I said, who's that minister? He said, the Minister of Police. I said, Honorable Senzo Mchunu. And then he said, yes. Ikomidi lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngezinsolo zokuxambukela embuthweni wamaphoyisa kuleli liyahlangana namhlanje ukudingida indlela elizokwenza ngayo izinto ke kubhekwe phambili. Kanti ke izolo iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathale utshele kamalungu ekomidi ukuthi kuze kube manje akakaze anikezwe imisebenzi ayenzayo eqondene naye ngqo njengephini likaNgqongqoshe wamaphoyisa nakuba ke sekupheleke isikhathi esingaphezulu konyaka ekulesi sikhundla. uMathale kubethula ke ubufakazi phambi kwaleli komidi. Iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathale utshele amalungu ePhalamende ukuthi sekuze kwaphela unyaka esesikhundleni kephakaza nikezwe imisebenzi ayenzayo eqondene naye ngqo. It's not a good thing like I sit here, I say I'm not delegated functions, but I understand where the minister come from. He must understand so that he know what he is doing when he delegates. You can't just delegate without fully grasping the dynamics in the space. Uphinde wachitha izinsolo zokuthi kunezihibe noma ungaboni ngasolinye
iphakathi kwezikhulu eziphezulu embuthweni wamaphoyisa. If you look at at face value what we are dealing with here, you have a statement made by General Mkwanazi, and then you as a consequence of that, you then have the submissions that they have made here from the National Commissioner and the Deputy National Commissioner. These are three individuals who have made submissions that are not necessarily saying the same thing. I can't characterize that difference as factionalism. uMathale ukuvikele ukusebenza kweqembu eliphenya ukubulawa kosombusazwe ngelithi abukho ubufakazi bokuthi kwachithwa imali ngendlela engafanele. No, the political killings tax team never incurred irregular expenditure that I know of. If it did, I'm not aware of such a thing. Leli komiti liyahlangana namhlanje ukudingida indlela elizokwenza ngayo izinto kubhekwe phambili. I-ANC isigxeka amaqembu asebenzisana nayo okubalwa kuwo i-UDM, i-Al-Jama, i-ATM kanye ne-AHCP emva kokuba-ke ephakamiso ukuthi akuvotelwe isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bemeya yaseGoli uDada Morero. The allegations, are unfounded, and it's regrettable that these parties that have raised this issue are parties that we work with in a coalition. We even had a meeting with them on Monday to discuss their own challenges as the collective small parties. They have never raised even a single issue about the mayor. United Democratic Movement, Al-Jama, African Transformation Movement, African Heart Congress, basola imeya seGoli uDada Morero ngokuxambukele enhlelweni zokuphatha nokuhluleka ukuqhamuka nenqumo ezimqoka ekomidini elengamela amaqembu ehlukene kulomkhandlu dolobha iGoli. Usasabona Manganye ongusihlalo ANC eGoli uthi lezi insolo ezibhekiswe kuMorero azinabufakazi. There have never been any single matter that was raised about the executive mayor interfering with the administration. So I don't know. That's why I'm saying the regrettable thing is the fact that we heard this matter through the media. They didn't engage us. Anyukale kakhulu ngesenzo salamaqembu aqhamuke nesiphakamiso sokuba kuvotelwe kungathenjwa kubuholi kaMorero njengoba engazange ahlala phansi aveza lokhu ku-ANC kepha anqume ukugxumela kwabeyindaba nokuyilapha abaqale ukuzwa khona ngalolu daba. Morero uqale mhla ziyishumi kuNcwaba nonyaka ukuba imeya seGoli. Mukelisi sathiqu ezitolo kanti uMasibuya sizokuphathela udaba oluthini. It's been a few police, law enforcement at our school because there's been an incident of gun shooting on our school and therefore they had to go in Metro Police. Ishosho vezilwa nobugebengu eCape Flats eKapa sizwakalisa ukukhathaza ngabafundi bamatikuleteni ababhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka kule ndawo esiphenduka izidleke sodlame lwamaqembu ezigilamkhuba. Besibika ukuthi lihlehliselo umhlazi ishumi nesishagalolunye kumasingani wangunyaka ozayo icala lomlisa oneminyaka engama-33 uTebogo Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluku abesifazana ababili eMamelodi eTshwane. Mbukela sikhumbuza ukuthi ke lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Boma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Umswala wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMuzi Sibiya utsheleke inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi akusho phambilini nakusho manje okuphambene uhlobo nje lwemoto ayigibela ngesikhathi bemyisa ekhaya. Phambilini wathi kwagibela uhlobo lwemoto lweToyota Fortuner manje uthi wayigibela ke imoto yohlobo lweNissan Qashqai. Umbuso ukhala ngokuthi ubufakazi bukaMuzi Sibiya baphambilini buyashayisana nobufakazi abethula manje.
Usibiyeka uthi usekhumbula kahle ukuthi eyiphi imoto ayegibele ngesikhathi bemhambisa ekhaya. Ungasho kanjalo kodwa iyafana konke okwenzakalayo yikho lokho okwenzakalayo ngoba ngisho into mhlawumbe ongathi phambene imoto engayigibela ukuthi we try in a trial ngathi ngangigibele iFortuna manje ngithi ngangigibele iNissan Qashqai yabo manje ngoba ngithi ngangigibele iNissan Qashqai ingoba sengikhumbule kahle hle ukuthi iyona iphi imoto engangigibele ngalelela langa lesikhathi kuyi-trial ngangazi ukuthi imoto ayikhona wakile ngangakanabi isikhathi sokuthi ngihlale kahle ngikhumbule sisise ukuthi iyiphi imoto engangigibelile ngosuku ebabengithatha ngalo umhali. Usayitshela Mukhale ethula ubufakazi wathi wabheka umakhalekhukhwini womsola wokuqala wathola inombolo ebhale ukuthi mkhulu wase eyayifonela. Lokhu ubufakazi ke wayengummeli wakhe athi bashiwo umsola wokuqala. Namanje ngisasho ngithi efonini yami ayikho inamba ibibhalwe mkhulu. Umagwaza labamfonelayo bafonela umagwaza ifoni yakhe ayibhaliwe ngomkhulu. Ubuze ukuthi ubufakazi obuphambi kwenkantolo obethule wayengummeli wakhe ongasekho advocate Thulani Mngomezulu abulona yini iqiniso. Mngomezulu wayebuza umhula imibuzo la so ukuthi wayesebenzisa siphi strategy sakhe sokuthi mayebuza umhula imibuzo elayibhokisini angeke kwazi ukukhuluma lonto leyo kodwa ngikusho efonini yami ayikho inamba ebhalwe umkhulu and umuntu abamfonelayo akusiyo umkhulu magwaza. Icala liyaqhubeka. Ezishoshovu ezilwa nobugebengu eCape Flats eKapa sezizwakalise ukukhathazeka ngabafundi bamatrikulation ababhala izivinyo zabo zokuphela konyaka kule ndawo esiphinduke izidleke amaqembu ezigebengu udlame kanye nezidakamizwa. Bamatrikulation abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-77 kulesifundazwe ababhala izivivinyo zokuphela konyaka zamatrikulation. Omunye wabafundi uthi nakuba lehlile izinga lezigameko zokudubulana eCape Flats kodwa ke namanje basahleli lubhojozini. There has been a few police, law enforcement at our school because there has been an incident of gun shooting on our school, and therefore they had to go in Metro Police in order for the children to go home and for the shooting to stop. Umphakathi uthi yize etshaliwe amaphoyisa uqapha isimo kodwa ke njengabazali sebehlelele ovalweni bengazi noma abafundi baphephile yini emgwaqeni nasezikoleni. Some matriculants must walk to school and gunshots is being fired. There is a fear because we don't know, or parents don't know if their children might be hit by a stray bullet, whatever. Isikole samabanga aphezulu saselanga singesinye sezikhungo esamakhulu amahlanu zokubhala izivivinyo esifundazweni kanti uthishanhloko wesikole uthi ziyaqhubeka izinhlelo zokuqinisa ezokuphepha kulesi sikole kuze kuphothulwe izivivinyo. Asikhange sibe naziganeko thina okosiqalile nje imiveke esibini lena apha esikolweni. Eweke sihlala sicinga into yobana zingenzeka ezo zinto ngoba abantwana bethu basuka kwezinye ingingqi ezingenguye ulanga. Kodwa ke okokoko thina sikafumana ingxaki kuba thina apha sinayo iMetropolis efika mihla le. Kanti umnyango wezemfundo eWestern Cape uthi usebenzisana namaphoyisa kanye nezinye izinhlaka zomthetho ukunciphisa izigameko ezinobungozi kulesi sikhathi sezivivinyo zokuphela konyaka. Izakhamuzi endaweni yaseBosjesgriff ePlettenberg Bay esifundazweni iWestern Cape zisale dengwane ngenkathi kumlilo ocekela phansi imjondolo engaphezuke kwamashumi ayisishiyagalombili obusishiya abantu ababalelwa kwamakhulu kamathathu bengenayo indawo yokufihla ikhanda. Kanti kube nzima kakhulu kulabo abangenazo nhlobo izihlobo ezizolekelela ngendawo yokuhlala njengoba begcine sebelaliswa ehholo lomphakathi. Ngomlilo wesine lokunyanga ezintandathu kummandla waseBosjesgriff uninzi lwabo batshelweyo lushiyeke nezo zisemzimbeni kuphela. Okwamzuzu salindile thina bantoni silindile process kamasipala silinde ize nganeno kuthi kuze sikwazi ukwakha kuba kaloku asikwazi ukugodwa sibheke emakhaya. So ndithe xa ndifika indlu yam seyitshile and ke ngoku xa ndifika yonke into yam itshile endinayo endlini and ke ngoku andinayo nendawo uba ndithi ndizawuhlala anendawo ndizawulala kuyo so ndingavuya uba ngakho umntu onothi andincede. Imibutho yesisa nabo bachukumisekileyo yile meko bayangenelela ngoncedo. There will be blankets distributed, food parcels, hygiene packs, mattresses, all the emergency aid just to get the people some comfort. Kusenjalo, abanye abahlali sele beqalile ubethelela amakhaya wabo
logama kusalinde umasipala abinze ngezinto zokwakha. Kodwa bona ezabahlali bathethisane bathethe kunye bacebisane ukuze kusoloko kukho ispace sokuhamba esivumela itruck ingene, iambulance zingene, ivans amapolisa zingene, i-fire trucks zingene. Kuwo xa umngene ndicinga ba yi-challenge leyo. Nangona isisombululo silele kulwakhiwo lwezindlu, abasemagunyeni babongoza abahlali ukuba bahlale beqaphele ngalo lonke ithuba ukuphepha intlekele kumila kunje kwakhona. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi ePlattenberg Bay. Bukele ngaphambi kokuba sikwethulela umhlahlo wesimo sezulu, abezimo eziphuthumayo eGoli bathi kunamathuba phezulu emvula enamandla elindele ukuba ke idlive, kodwa ke ngasohlangothini lwawo bazoqinisekisa ukuthi baqapha ngelokhozi isimo. We still remain on high alert, monitoring all 7 regions of the city for any emergencies which might occur. We're still pleading with our motorists to exercise caution while driving, extend the safe following distance and avoid crossing roads and low-lying bridges which might be flooded. Our residents in our low-lying areas to avoid crossing river streams while conducting their daily activities. From our side as the City of Johannesburg Emergency Management Services, we remain on high alert together with our aquatic rescue unit. Bukele usale kahle.